inamba yami isenze ukubimemba ngoba uyakhuluphisha ukuchannel kuphela from 9 to 5 from Monday to Friday kuphela on WhatsApp. Sibheka la uqabula amaphupho njengeloyo la kunombukelo buza la ukuthi uphupha abantu ubotha umlilo yini ubotha umlilo ukusondela ecingo umlilo yabona to sit around the fire yabo trying to warm up yourself yabo ukotha so la esingakushilo ukuthi empeleni uma abantu botha umlilo lokho esingakusho kuyenzeka uma uphupha abantu kube uPaul buma botha umlilo lokho kusho ukuthi ke labo bantu kungenzeka bazoxabana kanzima futhi balimazane ngenxa yentukuthelo engakhe iqubuke kanye namagqubu okanye inzondo. So kuvamile ukuthi uma uphupha abantu botha umlilo kube ukuthi ngoba bazoxabana kanzima noma bazolimazana kanzima. Izaga 26:20 ngokuphela kweyinkuni umlilo uyacimeka nalapho kungekho abancithezi uyabhodla ukuxabana. Kwabanye uma uphupha abantu kuba uPaul uma botha umlilo lokho ngasho ukuthi ke empeleni labo bantu labo bazobhekana nezinsolo noma ke bazothwala icala ngenxa yokususa uthuthuva. Izaga 20:21 njengamalahle othuthwini nezinkuni emlilweni unjalo umuntu ophikisa ukuvusa inkani. Number 3, kwesinye isikhathi ke uma uphupha abantu kuba uPaul oluhle uma botha umlilo kodwa bawucime lowo mlilo ngoba lokho kungenzeka labantu bazokwazi ukuxazulula inkinga ingxabano noma ke uthuthuva ngokuthi banqande umuntu ophehla lolu thuthuva noma udala udweshu nezinkulumo ezimbi noma kobhebhethisa inkulumo noma obhebhethisa udlame. Yabona Izaga 22:10 oshise edeleni bese uphuma uqabana kuphela ukuphikisana nehlazo. Sabamkhulu besibheka la abantu botha umlilo, people sitting around the fire